Amen. Apostle, amen. Bathandekayo, nefamily yakhe yonke inkosi umusama ngibusise. Ngiyela our style, the angel of the house. Nefamily yakhe yonke inkosi umusama ngibusise. Ngibingelele leadership ekhaya inkosi umusama ngibusise yonke. Ngibingelele abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu inkosi umusama ngibusise. Amen. Siyabonga abathandekayo uNkulunkulu osigcinile kuze kufike isikhathi samanje. Amen bathandekayo. Bese ngithi ngiphunyuke. Amen bathandekayo. Kuthiwa akukho izukuma phambi kwabo uJesu. Inkosi yomusaba ngibusise. Ngoba izulu lonke lidla phakathi kwethu. Inkosi yomusaba ngibusise. Siyambonga bathandekayo uNkulunkulu izwi lakhe lithi masisondele ngesibindi. Esihlale sobukhosi kuze sifumane umusa ngesikhathi esifanele. Hallelujah. Kushuthi in every situation kune grace yakhona. Amen bathandekayo. Umusa nje mningi. Amen bathandekayo. Bayithi umfundisi grace is not a topic, it's not a subject. Amen bathandekayo. God that Jesus Christ himself crucified. Amen bathandekayo. Amen. Siyabonga bathandekayo ukugcinwa esandleni somusa. Nami ngangingomunye ngingacabanga ukuthi ngingawuthola lo musa esawuthola inkosi yomusa mayibusise kodwa uNkulunkulu yonke into ngasho ukuthi uyenza ngesikhathi sakhe. Amen. Kodwa futhi kuba ukuthi uyavuma na. Amen bathandekayo. Ngiyakhumbula umfundisi wabo mama dala ekhuluma ethi yena bathandekayo into wayisiqalile. Amen bathandekayo. Uthi ke lo mfundisi mina ngangishumayela I think 8 something. Amen. Pastor Joy Mhlafa like David. Shumayela 8 kuphi eshumayela kusho ukuthi evangeli lokuthina besibiza ukuthi ukuvangela. Amen. Uthi umoya ongcwele wamtshela ukuthi lento le usho ithuka abantu nabantu ngamafeli. Uthi wamtshela uthi yena wahamba wayoqondisa. Makuthiwa bathandekayo igrace indoda. Amen. Angithi mina nami nesifundiso phela igrace ayikambulwa kimi. Ngimile lapha ngithi ke hayi noma ngabe wayixoliselana. Angithi mina ngifuna isona. Ngithi wayexoliselana. Seyimbuleka manje lokuthi umfundisi wabomama wayekhuluma vele ngaleni. Uthi ngahamba ngayoxolisa ezimeleni ukuthi ngiyaxolisa uNkulunkulu uyanithanda. Ngashumela ngothando nangomusa uNkulunkulu. Wayendala igrace ukuthi nje sometimes ngaleso sikhathi mayingakambuleki ngendlela kwaZulu uNkulunkulu amsebenzise ngayo ukuthi ayinabe but wayikhuluma nje ngayizwa kahle. Seyibuya mase simbulekile manje ukuthi hayi ukuthi kwakumele because ngimbonile into ukuthi okay noma ngabe mhlawumbe wenzile there's no need ukuthi ngendlela futhi yena akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle vele abantu abelanga bathuku kodwa manje nalokuthi hayi nomuntu ubiziwe abavangeli mhlawumbe yena ubizele lokho ukuthi akhulume ngalendlela nalabo ababiziwe manje ngibona ngathi labo yabakhona alizilento experience bathandekayo abazenzi ngiyabona ukuthi sibakhulekele ngicabanga the way mina engangizwa ngakhona because ngangigcwele into yami amen bathandekayo mase ubabuzule sayimbula kahle uthi base igrace leba bekhulele ichaza indaba yomusa ngalendlela ukuthi vele sokuthi amayingakambuleka ngithi usabona namaphuthu ukuthi bagqoke namacici bagqoke namabhruko usabona ukuthi wena phela ungcono kunabo ngoba wena amacici amenza thana umuntu mama qomo zathi wangibekelela lamnandi ethi ingubo yonke uqobo yangena nesoni ayikho engangena noma ngabe uqobo kunjani kwangena
nesono. Inkosi yomusa Nkosi siyabonga bathandekayo uNkulunkulu ngomusa wakhe azange avuma ukuthi ngifele lapho. Wayenza indlela yokuthi ngempela lento imbulwe. Amen bathandekayo. Ungumusa bathandekayo ukuthi sisindisiwe nokuthi sila akusukuhlakanipha kwethu. Siyabonga bathandekayo ukuthi njengoba sila thina bathandekayo siyakholelwa ekubusisweni kwabantwana. Amen bathandekayo njengoba izwi laNkulunkulu lithi vumelani abantwana beze kimi ningabanqabeli ngoba umbuso wezulu ungwabanjalo. Amen bathandekayo. So siyakholelwa ekutheni abantwana babusiswe. We are the Semitic Church. Inkosi yomusa bayibusise. Siyanikela ku-Israyeli futhi siyamthandazela. Inkosi yomusa bayibusise. Siyakhulelwa ekusindisweni kwaphakade. Amen bathandekayo. Sisindiswe phakade. Siyakhulelwa ukuthi once safe always safe. Amen bathandekayo. Singabantwana baNkulunkulu njengoba sesisindisiwe sithi forward ever backward never. Amen bathandekayo. Lithi izwi laNkulunkulu as He is in heaven, so are we in this world. Amen. Thina siyakholela embhabhatisweni amazini amaningi. Amen. Nje enhlizweni yami kunalo ukuthi izinto lezi esiyizo Thosis ladies the more sizisho. Amen bathandekayo. The more sizokwenzeka noma ngisekhaya noma ngikuphi. Amen bathandekayo ukuthi kuzokwenzeka ngoba ngiyakholwa ngoba ngiyakholwa kufanele ngikhulume. Amen bathandekayo. Siyambonga kakhulu bathandekayo uNkulunkulu. Ngicela uma Mqunguzi asithandazele. Yes, Lord Jesus. Baba wethu ingcwele siyabulela ekuseni egameni lika Jesu. Siyabonga menzi wezinto zonke. Menzi wezinto zonke. Hallelujah. Uthi uPaul kwa-Colossians first book ka-Colossians uthi uNkulunkulu ongabonwayo wenza izinto ezibonwayo nezingabonakali kodwa zadalwa nguye, zadalelwa yena. Babona amandla nasekuseni simile sizova izwi lakho nansi incekwazi yakho phambi kwethu. Baba sizolalela lelizwi lakho owadala ngalo. Olithi wayekhona ekuqaleni uNkulunkulu enguNkulunkulu athi konke kwavela ngaye. Sizolalela lesi simanga sezwi likaNkulunkulu. Athi Book of Revelation uJohn uNkulunkulu ungumangaliso, uNkulunkulu uniqiniso. Hallelujah. Baba sesihleli ukulalela ukhuluma ngomntwanakho. Ukhuluma wena baba. Hayi baba ngoba uba singungehla wena sikubone akekho lichizwe lenkosi akekho ngakubona aphile. Uhleli kuye ubuye ukhuluma nathi. Baba wethu ingcwele siyabonga kakhulu. Sibusise silibandla lakho sikuve. Hey baba sikuve. Yes, Lord Jesus. Sikuve. Baba unamandla wonke siyabulela kakhulu. Siyazithoba phambi kwakho egameni lika Jesu nangayo lesapha osabela yona emini isidlo somphefumulo. Jesu siyabonga. Umphefumulo wethu uyeneliseka. Mawufika kuwe uyagcwala. Uyaphila. Baba namandla onke. Lokho izwi lenkosi elisiyikho. Uma sithi siphilile kungenxa yezwi elikuphila elingaphakathi kwethu. Sihlalele lona baba lilo elisenze sagijima sazofika kule ndawo. Baba elalasindisa lilo leli solimamela. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Amen bathandekayo. Siyabonga. Ngizocela bathandekayo sivule u1 John chapter 3. Siqale ku-verse 1 verse 3. Ngicela nabazali bangafundile ngamahumusho From verse 1 John chapter 3 from verse 1 to 3. uJohane umpostoli. Johann Othanda. First John chapter 3
from verse 1 to verse 3. Behold, what a manner of love the Father had bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Verse 2. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Verse 3. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure. Verse 4. Whosoever commit sin, transgressions, also the law, for sin is the transgressions of the law. Amen. Amen. See how very much our Heavenly Father loves us. For he allows us to be called his children. Think of it. And we really are. But since most people don't know God, naturally, they don't understand that we are his children. Verse 2. Yes, dear friends, we are already God's children right now. And we can't imagine what it is going to be like later on. But now we do know this, that when he comes, we will be like him. As a result of seeing him as he is. And everyone who really, and everyone, Go remedy. 1 John chapter 3, from verse 1 to 4 to 3. How amazing and awesome is the love the Father has poured out on us, that we have been transformed to be children of God. And that is exactly what we are, his offspring, born of his love. The reason the world does not know who we are is that it does not know him. Dear friends, we are already children. Dear friends, we are already children of God, but our full restoration and what we will become has not yet been made known. But we know that when Christ comes again, we shall be just like him in character, for we will be able to see him face to face, just as he is. Amen. Oh, from verse 3. All those who long for this reunion with God choose to become conduits of God's love, and thus purify themselves, just as God is pure. Amen. Amen. Lwazi lwalukhulu uthando ubaba osezulwini asikhombise lona lokuba kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Kakade siyibo. Abantu balomhlaba kabasazi ngoba phela kabamazi yena. Amen bathandekayo. Amen. Lukhulu uthando uNkulunkulu asikhombise lona. Amen bathandekayo. Ithi leya maqomozo kulithelile. Amen bathandekayo. Amen. Ngathi uthando olusigezile. Amen bathandekayo. Uthi uverse 2 bathandekayo, sesingabantwana bakaNkulunkulu kodwa akukabonakali ukuthi iyozala ngomunye. Kanti ke siyazi ukuthi mhla uKristu eseqhamuka siyofana naye ngoba siyombona enjengoba enjalo. Amen. Bonke abanaleli themba
kuKristu bayazihlambulula njengalokhu ehlambulukile. Amen. Amen bathandekayo. Sihlanjululwa yizwi inkosi yomusa masisise. Siyathandwa ezulwini. Amen bathandekayo. Sithandwa ngokuthi size sibizwe ngabantwana baNkulunkulu. Amen bathandekayo. Beziziningi izinto besingabizwa ngazo. Kodwa uNkulunkulu okubona kukhulu ukuthi nawe nami sibizwe ngabantwana bakhe. Amen bathandekayo. Asikho isidingo sokuthi makunama situation amelana nawe bese ubona ngathi mhlambe angisasiyo umntana kaNkulunkulu noma lo thando asekho. Lithi futhi siyibo. That's why bathandekayo ukugcizelelwa ngoba ngiyacabanga ukuthi kubonakele ukuthi sometimes siyazidoubt masingabantwana kaNkulunkulu. Lithi futhi siyibo noma ungavuka ebusuku mhlambe uzwe isitha sihlebele inkosi yomusa manibusise ngoba asasimangalela ngithi bathandekayo ngoba phela uJesu wafa. Amen bathandekayo. Akusafana nokuya kuJobe manje sesiku new covenant. Amen bathandekayo. Kuba yilento nje ekhuluma kuwe uyiwathi thina singekho. Amen bathandekayo. Mhlambe ebusuku mhlambe emini mhlambe uyagulelwa. Amen bathandekayo. Kufanele noma ngathi ungavuka ekseni uthi mina ngumntana kaNkulunkulu. Amen bathandekayo. Asathanda masona awunayo imali esinkwa uthi futhi ngiwuye. Amen bathandekayo. Regardless of the situation ngingumntwana kaNkulunkulu. Amen bathandekayo. Nawe unguye. Amen bathandekayo. Naphekwa le situation evelelayo ungumntwana kaNkulunkulu. Amen bathandekayo. uJohane uyagcizelela uthi bantwana bami uthi lwaze lwalukhulu uthando ubaba osezulwini asikhombise lona sikhonjisiwe bathandekayo wafa uJesu ngenxa yethu. Amen bathandekayo. Lokuba kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu kakade siyibo. Abantu balomhlaba kabasazi ngoba phela abamazi yena. Ungamangali mangabe bekhuluma ngalendlela bona babona ngathi vela bakwazi abamazi. Wena uyamazi ungadideki. Amen bathandekayo. Ungadideki noma unganayo imali yokugibela emsebenzini bona abamazi wena uyamazi. Oveza indlela ehlale kwahlonga sibe. Amen bathandekayo. Wena ungumntwana kaNkulunkulu. Amen bathandekayo. Njengoba wamamkela the rest is history. Amen bathandekayo. Ukuthi unabantwana abangakho babatholele ekhaya. Amen bathandekayo. Wena umntwana kaNkulunkulu nalabantwana bakho bazosindiswa ukuthi wabulala umuntu wenzani ngalesikhathi ungakamazela. Lithi izwi laNkulunkulu favorite was apostle. Amen bathandekayo. It's now if anyone is enfolded into Christ he has become entirely new. Amen bathandekayo. Asithamelanga sibalele ngephansi bese lithi bheka sekuvela okusha. Amen bathandekayo. Liyazi maybe ngendlela elichaza kimi ngiyigcizelela ukuthi malithi bheka liyazi ukuthi kwesinye isikhathi uzofocus kuloko kudala bathona bheka okusha ngoba wena you have never existed before. Amen bathandekayo. Ungumntwana kaNkulunkulu ekseni uvuka emini uhamba noma ngabe uyapi noma isimo siphambana nawe ungumntwana kaNkulunkulu futhi uphiwe lothando. Amen bathandekayo. Bheka lokho okushiwo izwi laNkulunkulu. Amen bathandekayo. And ukubabaza njengoba izwi laNkulunkulu lithi lo musa awukhulumeki. Amen bathandekayo. Mkhulu kakhulu. Bengisalele apostle ngithi ngiyazi everyday noma ngathi uyamazi. Amen. Noma uzamokunye bathandekayo uzamokunye ngibuka ama-status ufaka babonqada I think lapha bathandekayo uvele umangala ngendlela uNkulunkulu umusa wakhe ababulala. So I don't think bathandekayo sinereason yokuthi sidawuthe inkosi yomusa mayibusise ngoba zonke lezi zinto mayifika uvele uthi futhi ngiwuye umntwana kaNkulunkulu noma ngabe kuthini okunye laba vele abasazi nasekhaya inabakwazi nefamily yakhe ayikwazi noma ngathi lo uyayitshela wenza abakwazi akithi lothando veza lento oyiyo. Amen bathandekayo. Ungavumi situation ijike gcina senza nabo masibenza kanje awusiboy wena umntwana kaNkulunkulu. Amen bathandekayo. Yenza lokho kubekiwe awusiyibo ngathi ngabe nabenza ngase nami ngiyenza wena ngithi
uzokwenza lokhu. Amen bathandekayo. That's why kuthiwa sizihlambulula njalo. Akusasiko-ke lokuyihlambulula lokhu okuvuma izono esasicabanga ukuthi khona lesikhathi. Ukuyihlambulula uguqula ingqondo kwethu amen bathandekayo ukuthi every time mawunele ithemba elinjalo